angeke ngisaya deep. Ngizothi nje halamuzi. Tshela uma khona ufundisa ukuthi halamuzi. Mark chapter 2 mfundisi. Mando suthe. Ni paraphrase libra haso kenimaso. Lithi Bible uJesu wayeseKapenawume. Khona bane eKapenawume uJesu. Ngiyathanda ukuthi manje nikhulume nami yabona sishumele sonke. So eKapenawume kubani? Lithi again he entered Capernaum. And after some days it was heard that he was in the house. Mighty God. Lithi wangene Capernaum. Kwezwakala ukuthi Jesus is in the house. Mighty. Engathi ungajiva nami mana. Kwezwakala ukuthi uJesu kuphi? Uyayibona le nto mos. Kwezwakala ukuthi uSimakade is in the house. Hayi manje ukuthi uyayizwa yazi ukuthi unesambulo. Kwezwakala uJesu ukuthi ukubusemzini. Mara hayo wakhe. Lithi iBhayibheli kwezwakala maqeda ukuzwakala ukuthi usendlini lithi kwakhe wali isiquku. Lithi iBhayibheli bagcwala abantu kuleyo ndlu. Lithi base kwangaba na space sokungena. Agcwala abantu endlini ngoba uJesu kuzwakala ukuthi usendlini. And if akusiyone yakhe le. Kona la ngifuna utrofa khona. Wazwakala ukuthi uJesu kuphi? Akazange amemezele ukuthi usendlini kwezwakala. Come on now. Akazange hambe tshela abantu ukuthi usendlini. Lithi kwezwakala ukuthi uJesu usendlini ngoba maye khona kuyezwakala. Make khona kwenza njani basalwane? Mara nayi indaba engiyifunayo. Kwezwakala ukuthi uJesu usendlini. Namanje uNkulunkulu ufuna indlu angahlala kuyo. Bese kuyezwakala ukuthi usendlini. And angikhulumi ngendlu mina lena kodwa ufuna umuntu angahlala kuye. Ngoba iBhayibheli lithi akasukuhlala endlini eyakhiwe ngezandla zomuntu kodwa kunendawo ahlala kuyo. Elithi iBhayibheli in John chapter 14 uthi lalelani ngisayonilungisela indawo. Uthi ekhaya kababa kunezindlu eziningi uthi kube bekungenjalo bengiya kutshela uthi ngiyabuya ngisayonilungisela. Uthi in my father's house are many mansions. Uthi manje ngiyabuya uthi ngisayonilungisela indawo so that I come and take you. Angisho abantu so that ngibuye nginithathe nibe la ngikhona. Nikhona basalwane. Usho njalo uJesu and ethi basalwane uJesu makakhuluma le statement bekangaye ezulwini. uJesu makakhuluma le statement bekangathi bafana ngiyolungisela indawo elihonimomu. Hayi khona leli verse alisho njalo. uJesu makakhuluma lamasi bekaye siphambanweni hayi elihonimomu. La ezulwini asikho izindlu ezulwini. Wamena ngekho ezulwini akunandlu. iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathi ungumoya. Bazalwane ezulwini akunandlu. Uthi uJesu nala in my father's house are many mansions. Uthi in my father's house are many mansions. Uthini Jesu makakhuluma le statement akathi bafana lalelani ngisayilihonimomu bafana lutho. Jesus was facing the cross. Jesus was heading to the cross. Makathi bafana kunento engiyoyenza manje la isiphambanweni engiyakhona ngisayolungisela indawo bafana lapha yalungiswa indawo. Yiphi buza phela. Abona ukuthi
umfundisi enikelisa abantu athi abanikele bathenga izindlu ezulwini, ebatshela ukuthi uma unganikela uzoba i-street kid ezulwini. Angimazi labafundisi bayithatha le nto. Angazi ukuthi nabazalwane bagqume banikela abazalwane. Lalela, before sifola ama-false prophet, ake sisola ama-false brethren. Abantu bathenga izindlu ezulwini, omunye uthi uyohlala ku-upstairs ezulwini. Lalela mfundisi, kunento engifuna ukuyisho. Abantu bayoba disappointed mhla bafika ezulwini, batshelwe ngezulu, bangatshelwa ngomnikazi wezulu. Batshela, come on bazalwane, thina into esikuletha kuyo sikuletha kumnikazi wezulu. Batshelwe ngezulu abantu, nohambe ey'tradini zegolide. Uhambe kanze golide wena. Mhlambe babuya sifune sikhulume symbolic language. Ngoba igolide likhuluma ngepurity, alikhulumi ngeliteral straight. Uthi uJesu ngiyindlela neqiniso nokuphi. I am the way, I am the pattern, this is me, I am your reward. Bazalwane, angazi ukuthi nikuphi. Bazalwane, sizontshela ngendawo uJesu ayilungisile kube eCalvary. In the Old Testament, bekungekho umuntu bekakwazi ukuhawuza uNkulunkulu. No one. Umoya kaNkulunkulu bowuba phezulu kwabo, ubasebenzisa ngoqeda uhamba. Bekungekho umuntu uNkulunkulu bekahlala kuye. Lithi iBhayibheli makufika uJesu, come on bazalwane, makafika uye yedwa bekanoNkulunkulu kuye. Ingakho amadimoni aseGadara mawe ambona seza kude, but ayikhona lawyer, he's the holy one lawyer. Ayikhona sekufika omunye umuntu manje. uJesu, he was the mention of God. In the book of Colossians, lithi ubuNkulunkulu bonke bathokoza ukuhlala kuye. Ne makaye eCalvary edabula inyama yakhe, sakwazi ukuthi uNkulunkulu angene ngaphakathi kithi ahlale. Makathi in my father's house are many mansions, bekathi lela ngizonikhandela indawo ukuze mangibuye esiphambanweni nani nikwazi ukuthi lo nkulunkulu ahlale kini, ngoba the desire of God is to be among his people. That is the desire of the Lord. Inhliziyo zenu mayengakhathazeki, ivesi lasemncwabeni ngisayonilungisela indawo. Washo wathi uzosithatha ngabanye bazalwane. So lalela ke asibuke, you are the house of God. Makathi ngiyabuya ngizonithatha kuze nibe khona la ngikhona. Lithi iBhayibheli ukuphila kwethu kufihliwe noKristu kuphi. Abazalwane banalento esibiza ukuthi jewel presence, bala emhlabeni kodwa basezulwini. Aningizwe bazalwane. Abazalwane izwana into eyenzwa isiphambano. Isiphambano senza ukuphila kwethu kube sezulwini kodwa sisemhlabeni. Sikhulume njengo Elijah sithi lalela ke Ahab, as long as God of Israel liveth, in whom I stand before. So simemhlabeni kodwa at the same time sisezulwini. We are operating from the heavenly places. So we are the generation that says your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. So, tshela umakhelwane endlini ezulwini akunazi. Yini indlu kaNkulunkulu uwe. iBhayibheli lithi we are the living stone. Come on, lithini? Building the house of. Leya ndlu oyibona ku Revelation enkulu kangaka ocabanga ukuthi izokohle ezulwini, actually uwe. Obo uthi lena ama 12 gates to the east wangazwa. Lalela ke leyo ndlu uwe. Owena bocabanga literal house, lalela uwe. But asiye ke nesokuma ngelina lithi iBhayibheli kuyazwakala ukuthi usendlini.
Mara nayi lithi kwagcwala abantu nayi into engiyifunayo. Makugcwala abantu kwezwa amadoda ayi4 aphethe umuntu ogulayo. Mighty God. Lithi iBhayibheli lamadoda afuna ukungena awazi azongena phi. Maye lamadoda ngoba afuna lo muntu ongaphakathi. Kunento abayenzayo lamadoda bathi asihambi singamtholanga ongaphakathi. Asam. Yazenza namadoda. Agibela phezulu kwendlu. Yabona lamadoda bewa right aphila ngaleza ikhati. Bewengakalunge manje induke bebazoyithola manje. Endlini kaBani. Agibele ngabani phezulu. Lithi iBhayibheli abagcina ngokugibela phezulu lithi babhoboza indlu. Mabaqeda ukuyibhoboza lithi lo muntu abamphethe bamehlisela right la uJesu khona. Nikhona abazalwane. Lo muntu lithi iBhayibheli lo muntu was paralyzed. Isitori somuntu paralyzed lesi. Lithi lo muntu was paralyzed. Lithi mabehlisa izwa. Lithi iBhayibheli uJesu wayibona lento mayeqeda wathethelela ogulayo ngenxa yalabantu abayi4. uJesu waphilisa logulayo ongadeserve. Akadeserve lo ngoba vele uguliswe na izono zakhe lo. Akadeserve lo. Mara sibonga lamadoda ayi4 athi hayi khona asihambe ngaphilanga lo. Yini lamadoda ayi4? Lamadoda ayi4 is a picture of the cross. Isiphambano sala ukushiya mina nawe sinjalo. Isiphambano sathi hayi khona asikwazi ukumshiya eparalyze lo. Kunento kufanele siyenze mina nawe besilinyazwe izono zethu. Isiphambano sathi kufanele nomsiswe. Mara kunento engiyithandayo. Babhoboza indle ekhanda ncebe yenkosi. Bayibhoboze kuphi? Ngisho kancane. Hayi sebayizwile ngapha iRevelation angazi ngaphi. Mara ngapha bayizwile. Ngathi ngapha balele nini? Ora nizwile ngapha iRevelation. Indlu mayingabhobokanga ekhanda iproblem. Lalela bese uJesu angaba khona phakathi. Mara ikhanda manje ngabhobokanga iproblem. Uamena. Kwakufanele kubhotshozwe indlu kusizeke lo muntu oparalyzed. Ngoba uJesu angaba khona. Mara ngazange wabhotshozwa ikhanda iproblem. Buza phela usho ukuthini mfundisi? Ngoba ivesi ifanele interpretelile buza. Ngelinye ilanga uJesu ufuna ukudla iPassover. Mighty God. Lithi iBhayibheli wathuma abafundi bakhe. Wathi bafana lalelani ke manje kufanele sidle iPassover bafana. Hambani niye in the city. In the city kunezindle eziningi. Mara manifika ningangeni noma yipi. Manini lapho. Manini bafana. Manifika in the city manini. Ngisho kancane. Amasonto maningi mara uJesu akekho kuwo wonke. Noma bangaqula ngaye kunento ebizayo uJesu ukuthi abe khona. Besikhipha amadimoni ngegama lakho. Besiphilisa abagulayo ngegama lakho. Athi uJesu anginazi nezimo ake nisuke kimi. Lalela. uJesu kubafana bami. Ngiyanizama manje sidle iPassover. I know the Passover. Is it safe, right? Udlalani bafana. Manifika in the city. Yehlisele ngoba is prophet. Manifika in the city. Ningangeni noma kuphi. Uyazi uthini uJesu? Uthi nizothi manimile. Nizobona nizohlangabezwa umuntu ophethe amanzi nebhakede. Uthi manibona leyo muntu nimlandele nihambe naye la songena khona ningene manifika nicela umnikazi wendlu
nitshela ukuthi inkosi ifuna ukuzodlela inakhuzana la. Yizo umnikazi wendlu ngokuba nesambulo. Mighty God. Lithi akamnikazenge ikamera nje kodwa wamnikela ngaphezulu. Come on now. Akazanga kumfuna ukumnika elipha, wamnika kuphi? Right, asilandele uzwe lo muntu ngoba amanzi is a picture of the word. So manibona lo muntu ophethe amanzi mlandeleni. Ngoba uJesu utholakala la kudliwa khona izwi. uJesu utholakala la kuhleshulwa khona isinkwa. Akangeni noma kukuphi, but akutholakala umuntu ophethe amanzi nebhakede. Ake umbuze wena ulandela abani? Lo mlandelayo ubhetheni. Okay, sonke siyazi ukuthi nesi right. No mina ngiyamazi ubhetheni. Izwani ngitshela kule season. Ngimtshele bazalwane. Ngimtshele. Yizwi. Ngelinye ilanga mfundisi ngidlule le ndaba. Imessage yami yonke imoshakele. Ngelinye ilanga uJesu ungena endlini. Uyabona ukuthi idli problem. Uyabona? Izwani ngitshele, the problem is not outside, the problem is inside. Ngelinye ilanga ungena endlini uJesu yazi wenzani? Uthola umama one spirit of infirmity. Utholakala kuphi? Esontweni. Utholakala kuphi? Kanti ngelanga lelo khona uJesu. uJesu wambiza lo mama wathi woman come. Makafika lo mama uJesu wamphulukisa. Yizwani ke basali ngisho kancane. Lo mama is a picture of the church. Mawulithatha lebandla uligqokisa uEphesians chapter 6 linenkinga. Ngoba ibandla nebandla silijudge ngoEphesians chapter 6, the full armor of God. So lo mama mawumthatha umgqokisa full armor of God, uyayigoka breastplate of righteousness, agqoke ini konje the helmet of salvation. Kodwa inkinga yakhe ifika la ebhandeni leqiniso. So lo mama utholakala esontweni kodwa inkinga yakhe ibhande leqiniso. Abantu bayakhonza kodwa abekho eqinisweni. And that's little Bible, she was bent over. Kusho ukuthi lokho, kusho ukuthi lo mama njobe bekahamba bend over. Kusho ukuthi makathi uyaphambili uyemuva. Makathi uyaphambili lo mama uyemuva. Uma ngale impilo yakhe ayihambi, akuna progress. Inkinga khona usebandleni uyakhonza, yebo unokholwa, yebo ugqoka helmet of salvation kodwa inkinga ibhande. And Jesus is here. Akaphelelanga lapho uJesu. Waphinde wangena etempelini futhi. Hallo. Makafika wathola indoda enesihlandla esishwabene. Hayi. Kanti inkinga ikuphi ngathi ngaphakathi nje. Lalela makafika uJesu uyayibiza le ndoda. Woza mnumzana. Wayilula isandla. Le ndoda is a picture of the church. Ibandla linjani? Le mawumbeka full armor of God inkinga yakhe yini? Akakwazi ukubamba inkemba kamoya. Ingakho a false prophet uyibona kanjani? Seyibavusile abafile asikuzi ukuthi uthini. So baphilisile abagulayo asikuzwe ukuthi uthini ngoba no Satan uyazenza lezi zinto mara kunento angakwazi ukuyiduplicate yini ibhande leqiniso akakwazi. That's why ibhande leqiniso was the belt of a leather, undiluted truth. Akagcina ngalapho umJeswana ayinkosi yethu bafethu ayiyabusa mana ayisikhokho lento lalela. Waphinde wangena endlini buza ukuthi yipi le manje eyomfarisi. Mayefika endlini yomfarisi ngenkosi wathola indoda egulayo iphethwe ilento esiyibiza ukuthi idropsy.
Buza ukuthi emfundisi yini manje le? I-drops isifo samanzi. Nikhona mara enkonzweni. Nikhona ke ake uwave kancane ukhona. I-drops isifo samanzi. Umuntu ophethe i-drops uyavuvuka emzimbeni. Ajuka bemanzi athi into adamana isula. Hayi mina bazalwane. Adamana isula. Uphethwe yini? Uyavuvuka. Yini wenza endlini kwabani? Lo mfarisi. Uyenzani? Uyavuvuka. Yini amanzi? Amanzi is a picture of the word. So lo mzalwane lo uyalazi izwi. Lo mzalwane uyalikhotha izwi. Uyavuvuka ucabanga ukuthi uyagula kanti uyagula. Ubona ngokuvuvuka uzwa khotha amavesi ukuthi ayikhona ngihamba nomzalwane ashaye ivesi ashaye hermeneutics lapha ashaye exegesis lapha ubona ukuthi ayikhona kanti lise emlonyeni alikho enhlizweni lisendaweni wrong and therefore ucabanga ukuthi uyakhula kanti uyagula. Now can we all attest? The problem is when right asintu wangena emzini wabanjalo. Amen. Asesithandazeni bambana lokugcina. You are the house of God. Wena. But ngifuna ubambe nalokugcina msesathandazini. Revelation msesathandazini. Where's the komale? Eti kitama ya Jesu kitama. Awuyitibulele. Awushaya into zakhona. Tama ya Jesu. Iyo. Kitama ya Jesu kitama. Kitama ya Jesu. Revelation chapter 12 verse 11. Kitama ya Jesu. Ay bayithinta kodwa lo mfana kuthi. Kitama ya Jesu. Hamba negahle ngafu. Kitama ya Jesu. Ay Nkosi yami. Kitama ya Jesu. Kitama ya Jesu. Kitama ya Jesu. Asifundele livesi ngiyakuthembisa Strus Bobo siyavala manje. Man of God. Umngane wami lo uzwa ngimema ngingakhathazeki le ntshumayelo namhlanje sizoyishaya ngelinye ilanga. Mara nyakuncayo manje. Asifundi. Ayi, nangu uThembi wendoda ngiyakuza. Yiyo, animnike imike ibalekile. Funda Thembi. Sizothi uThemba ke wena. Ayi. Awuyiphinde ngoqina. Banqoba funda banqoba bani. Ngegazi leundlu nangezwi lobufakazi. Isho. Three things. Banqoba ngegazi leundlu. Testimony abathanda ukuphila kwabo. Banqoba ngani? And lo abamnqobayo simbona kuphi? Ku verse 1 to 2. Lithi a very great dragon appeared in heaven. John saw it. Ishingeke sichaze namhlanje. Lithi he saw a woman
clothed with a sun. A diadem in her head. Under her feet there's moon. Mara singamchazi namhlanje lo mama. Bese lithi iBhayibheli eceleni kwakhe there was a great dragon. In the book of Genesis, inyoka ilahla uAdam noEve. In the book of Revelation, ayingathi inyoka sekudragon namsazi. Iyakhula. Mara sizomchaza ngelilanga loya mama, lelanga nenyanga. Sizomchaza ngelilanga ukuthi kusho ukuthini ukuthi lo mama ume phansi kwenyanga. Ugqokiswe ngelanga. Mara bazalwane iBhayibheli. Ugqokiswe ngelanga. Lithi iBhayibheli she was pregnant. I-dragon ime phambi kwakhe. Mara ake ngisho lento. Ngisho kancane. Angeke ungikwatele. U-dragon ume phambi kwebani? Kwalo mama. Ngisho ngeke ungikwatele le. Satan is closer than you think. You are not Judas beseduzane kaJesu. Niyayizwa mase. uJudas bekuphi? Angithi ngifuna ukubonisa ukuthi akunampi between God and Satan. uSathane umfana omncane kuNkulunkulu. uNkulunkulu akasukumi ngisho esihlalweni ukuyisa uSathane. uSathane makathi wenza izinto, actually wenza izinto eziseplanini likaJehova. uSathane ufana nenja echainini likaNkulunkulu. That's why when awusindiswa ngokubaleka isihogo wena. If insindiso yakho yokubaleka isihogo fanele uyihlole. Lalelani, we were saved from God by God. That's why iBhayibheli lithi in John chapter 3, lithi onendodana unokuphila. Lithi onganayo akanako ukuphila kodwa ulaka lukaNkulunkulu luphezu kwakhe. Cabanga kusha nge-double portion. Ulaka likaNkulunkulu luphezu kwakhe, nazi noSathane uyakukhahlela. That's why in the book of Exodus uthi uNkulunkulu uthi la kunganagazi khona ngizongena ngibulale. Usho bani? Lifunde kahle uthi la kunganagazi khona uthi ngizongena ngenze njani? So into esaveayo igazi. But nayi into uthi uNkulunkulu nayi into ngifuna benze, ngifuna balidle bathathe igazi baligcobe. Inkinga siphila kulesikhathi namhlanje, abantu bagcoba igazi kodwa badlana. I-instruction ithi abalidle iwudlu maqeda bagcoba igazi. Into eyenza kube ne-connection, udlile wagcobisa. Abantu bafuna ama-benefits kodwa badlanga, bagcobisa igazi bengadlile. Alright, umama wazala umuntu wabona le drago yafuna umntwana wathathwa wabekwa kuphi phezulu, right? And then uzwe iBhayibheli lithi kwafunwana indawo emhlabeni yokubeka umame. Mighty angithi yokuthi lana zofitwa khona umama kuphi emhlabeni. uDrago wakhipha amanzi emlonyeni wakhe wawagcwalisa kuphi efuna ukubulala lo mama. So uSathane akazuka ukubulala ngezinye izinto, uzokubulala ngehalf truth ngoba amazwi is a picture of the word. Ithini ngintshela bazalwane, yehlisa le ibalekile. Asisindiselwanga for good life. If you want a good life, uSathane angakunika yona ngokusheshsha. Angenza noma yini uSathane ukukunika yonke into oyifunayo in an exchange of your soul. So if you come to God
ukuthi uthole umsebenzi. Lalela ke ungasezi vele uthi Sathane nginike. Manje angibuyi ucabanga ukuthi ngempela mase sikhuluma kahle men of God, like sithathe umsebenzi wesiphambano usulinganise nomsebenzi wakho. Abangizwanga abazalwane, like seriously uJesu maka enjoy that pain for 6 hours. Ucabanga ukuthi bekathi no ngifela ukuthi aqashwe. Uma abantu izinto ingenze ngendlela yabo bayamshiya, kanti lento uJesu ayenza isiphambano is far above your needs. And angisho ukuthi ngeke akwenzele, but ngifuna wazi ukuthi noma engenzanga ambaki umame wafuna kuzonke uzwe wobani laba banqoba ngegazi. Banqoba ngani? Lani angibambe lo part bese sathandaza. Ngiyakuthembisa stru awuthi ngivalele TV ubone ukuthi ngiqedile. Awuthi ngivale. Amen. Bambaki banqoba ngani? Mawulizwa le verse wena ungacabanga ukuthi bebephethe igazi ne lisho njalo ne lithi banqoba ngani? Wena unalo igazi lewundlu. Mawunalo igazi lewundlu litateli ulithatha bona igazi lewundlu. Uright nceke yenkosi njoba sebelifafaze kangaka kuma four corners endlini zethu salifafaza igazi. Nginombuzo wakho, why lingekho ku Ephesians chapter 6? Ngoba into ekuprotectayo i full armor. Bekufanele uNkulunkulu alifake nalo athi negazana eceleni. Mina nginombuzo, bonke abaphethe igazi balithatha, especially lemvana. Hayi kahleni liphi lele befanele lichithwe uJehova ulithatha wena. Omunye uyabuza mfundisi uthini manje? Mara umfundisi esingagudlani mina ngazi ngifike kanjani. Mina of course umgqolele uthe bona namhlanje si grab it, take it angithi. Bamba. In the Old Testament umuntu obekane right yongena negazi in the holies of holies was the high priest. Nikona ubani? High yeah. Priest onjani? Priest wena priest wena priest, royal priesthood, a chosen nation, peculiar people. Wena upelela lapho. But sinompriest omkhulu uyazowenze ongene ngelakhe igazi. Kuphi? In the heavenly tabernacle. Yena umpriest omkhulu on the right yokuthinta igazi wangena in the holy of holies wapresenta igazi lakhe umpriest omkhulu. So nginombuzo, wena mpriest nyana uthatha ngoba iqala kancane besiye ebuthakathini. Awubazi abazalwane bethandaza bethakatha. Siyalifafaza igazi. Uyazi nje siyalifafaza naseyitratha. Athi ukutshela ucabanga ukuthi uzokuprotecta from Satan. Into protector from Satan is hayi igazi. Igazi liprotector from God. uNkulunkulu makathi uyasinquma mina na uyasibula uJesu athi baba ngamfela ngoba our God is too holy bazalwane makangehla manje singafa. Lalela uNkulunkulu wena umonile kuseni wena but usesenomusa let consider the high priest of our calling Jesus Christ. Lithi uyasinxusela negazi lakhe.
spiritual, our God is too holy. In this state, we cannot house him. As funny no Adam before the fall. Ngisho kancane. Lalela, mawusibona siwa esontweni isikhala, njengoba besikhala nje ikhala enkulunkulu kusenza Stephen man uyazi. Enginokungayithandi le yanto. Mina ngumZulu, ayazi. Maru khona kaNkulunkulu man uyazi uphoqa uthola indoda engake nomkhaba ilele phansi ikhala. Mangale hey maru Jehova. Ulalisa indoda enamateksi phansi. Ilale ikhali inyembe maru Jehova. Come on. Hey mara yazi Jehova manje usota out ya singene siqinile madoda ubona inyembe zizehla ubona ukuthi yawo simakade ufikile ithi ngutshele uma uzwa le nto leyo ukunika ipisanyana yedlulu incane kakhulu yabona lethi sama goosebumps incane angaka nginiki iglory yakhe lalela iBhayibheli before the fall uAdam was able to walk with God ngathi uhamba nomngani wakhe lalela before the fall uAdam bekangana ama goosebumps behamba kanje bebambene before the fall ama goosebumps ama results of the fall lokhala okwenzayo in the present ama results of the fall mara in the state now uAdam lithi iBhayibheli they were walking in the cool of the day. Mara lalela uJesu sibuyisela lapho where we are walking with him in the cool of the day. Sihamba naye through the power, through the Holy Ghost. Akhulume nathi njengaloko bekakhuluma noAdam in Eden in the cool of the day. Mara ngikho lapho na indaba. Bebenqoba ngegazi. Yazi ukuthi ukuthini? Bebenqoba ngaloku uJesu akwenza isiphambanweni. Yileli verse lisho njalo. Alithi bebephethe igazi actually lithi bebenqoba ngalokhu Jesu akwenza esiphambanweni. Man of God, angeke ngisasho kuningi uJesu akwenza esiphambanweni. Bengibhale zonke izinto azenza esiphambanweni. But ngenxa yesikhathi sigcine la ibamba. Asibambe nje i1. uJesu esiphambanweni wabethelwa phakathi kwamadoda amabili. Angithi ithi kutshele ngalamadoda bewangahlukani lamadoda. Legebengu bekwabobhululuso njengami nencebe kanje. So lo makayoganga bebeganga ndawonye but wait until bafike esiphambanweni. uJesu wabethela phakathi kwabo. Mayiqeda ukubethelwa phakathi kwabo bahlukana forever. Omunye wangena eparadise, omunye washona. Uyazi ngisho ukuthini? Ngisho ukuthi until isiphambano sikuhlukanise nezinye izinto ngeke uwabona amandla esiphambano. Izinto oyithandayo. And kunento engiyithandayo ngale ndoda esindiswayo. Lithi yakholwa yangena. Without works, without him proving himself, wenza njani wakholwa wenza njani? Ngifuna laba bathi izulu liyasetshenzeka ngithi mina lo wakholwa wenza njani? Kunabantu ocaba ukuthi basesihogweni wena uyomangala masifike ezulu ukuthi nawula ngoba bakholwa ngomzuzu wokugcina. Okugcina isiqedile. Angithi Golgotha, igama lithi Golgotha is a place of skull. Angithi siyakwazi lokho. Kula kwagqitshwa khona ikhanda lika Goliath angithi. Uyakwazi lokho. Uyakhumbula sikhulume ngendle ebhotshozwe ekhanda. Uyakhumbula? Ibambe ke. Uma indlu ingabhotshozwanga ekhanda, strus bopho to. Noma uJesu angaba la. Uzosuhleka man. Uyofika ezulwini uyocula lo mhlabelelo othi ingubo emhlophe soyiqoka ezulwini la uphelile la. La uyobuphelile la. Usathana yobe kwenza ibhola mina ngazi lama artist wakudala usathana ungenza ibhola mina ngazi bebe angazi le ngoma bebe yithatha.
ungayifaki le ku Facebook noma ngithi ngivula iBhayibheli nangilo Sathane ungayifaki le. Oh, alright, nonetheless asiyeke. Ibamba. Baningi abantu abafe in the name of Jesus. Bafa fi. Ngenxa yokuthi ingqondo ayiguqulwanga. Isiphambano sibhoboza ingqondo. Uyasindiswa bese kushintshwa ingqondo. That's why one of the things abayenza uJesu bamfaka a crown of thorns. And mawulandela ama-thorns, the first mention yama-thorns sithola ikhesi. So ikhesi ihlangane nengqondo. Awuguquli ingqondo zakho. Ivangela kuleke liguqu ngoba lento ihlangane nani nengqondo. Uma umamkelile uJesu akubhotshoza indlu ngaphezulu inkosi yami. Ayenzeni indlu. Ayibhoboke ngaphezulu. Ivangeli lishintshe. That's why greatest strongholds zitholakala engqondweni. But sibonga ukuthi namhlanje you are free. Come on now, let us give God hands of praise. You are free. You are free. Can we all stand up? Ake ngiyichaze le ndaba. Angenanga entshumayelweni. Hey bengithi ngizokusota out money. Hey bengiyimisele man. Bengifuna bengizonitshela nina bamakhesi nina la iTV ngivele nina bamakhesi. Yeah, nina bamakhesi nina. Ngathi ngabatshela khona la iTV laba abakhohlisa abazalwane ngamakhesi. Kusho ukuthi uJesu akaqedanga umsebenzi eCalvary. Trying to be exclusive ngevangeli. Bafuna uku-add evangelini. uJesu makathi kuphelile bafuna uku-add bona. Fanele silibele, fanele bafuna uku-add. Wozani kunama generational curse. Wozani ngizontanda uqedile. Abayibona. Badlala ngebandla likaNkulunkulu. Balibele badlala into zezangoma epulpit. Ivangeli le waqeda uJesu ayikho into ongayenza waqeda into ekufanele yenze ukuguqula ingqondo yakho ngoba indaba isengqondweni manje. Ivangeli alishintshe ingqondo yakho. Mina bamakhesi nambe nikhohlisa abantu. Curse. Hey, generational curses. Why ngeke generational blessing? Wazi ngakhuluma ngayo. Njalo fanele singene emakhesi nje. Njalo siyanqamula thina. uJesu waqeda namhlanje sisanqamula umangela uJesu umpriest omkhulu ukuthi yini abayinqamulayo ngoba ngaqeda konke bayanqamula abhisi bayanqamula and banqamula ama-fruit wesono kanti uJesu waqeda ngaso. Base bayijustify ngesilungu. Alani basalwane. Ithini ngintshela. Any man in Christ. Kanti le verse lifunda kanjani? Kanti mase isidalwa esisha, isidalwa. Lala, umuntu akuKristu yini? Yingakho ivangeli yasilenza linqamula ukuhlakanipha komuntu. They are trying to bring their wisdom. They are trying to bring bafuna ukuletha izinto esizongcolisa ivangeli kanti ivangeli nje lidismantle izinto zabantu. That's why you Paul athi the message of the cross is foolishness to those who are perishing. Awuna case wena. When you were wasuswa when ubelonga kwenye family wena efamily kaNkulunkulu wena ubelonga lalela igazi eligijima elemvana elinganakhese elinganalutho leli gazi elani bazalwane ubelonga kuphi kunye ufamily wena. Yekela lento yakho yokuthi ugogo waba ne high blood umama waba ne high blood nami ngizofa nge high blood. Inkinga kusi high blood, inkinga uwe.
uhlwanyela waphuma wayohlwanyela izwi enye yawa kuphi enye yawa kuphi enye yawa kuphi. The problem is not umhlwanyeli, the problem is not seed, the problem is the ground. Awisana abantu abazalwane njalo bakhipha namadimoni njalo. Siyawakhipha amadimoni, ngifuna ubatshela sihamba in power. Marumzalwa simusa under the power of the spirit, asimkhipha amadimoni. Sithi masiqeda ukuwakhipha sikufaka izwi. Nkosi yami, lithi iBhayibheli uma idimoni liphuma lithi liyahamba lizulazule, lithi bazalwane mali ingatholi indawo. Nedimoni lifuna indlu. Angiphinde ngisho lento la ku Facebook, amadimoni awahlala emanzini. Made of water. Amadimoni awahlala emanzini. Ingulube zakhe ukufa zathi ngeke sihlale nalento thina ngamane sife. Mayiphuma kulento dasegadana. Cabanga indoda iyahlala namadimoni amaningi. Athi aphuma ingulu aphuma emntwini angena ingulube zathi angeke siphile nalento thina ngeba ngamane sife. Amadimoni onke angena kuphi? Emanzini. Afa wonke amadimoni lawa bewangena amadimoni afa wonke angena emanzini. Amadimoni awakhe iBhayibheli lisinikile lithi ayazulazula afuna ini, and indawo lithi laphume khona mawafika athole kunganalutho. Lithi iBhayibheli awangeni, ayahamba yobiza amabhululu. Mngani wami woza mngani wami kwindlu yami clean. Woza mngani wami. Mawefika lalela umfundisi ukhipha idimoni eliyi-1 wamshiya wangamfaka lutho. Inkinga akusumuntu onedimoni, inkinga umfundisi. Ngoba usekambulele, ngoba lo muntu bekanedimoni lakhe elilodwa bekufanele ngabe umyekile. Ngabe umyekile nedimoni lakhe eliyi-1 umuntu umenzeni? Ngoba ufikile wena uyingqonqo wena wathi no phuma mawuqeda ufaka ilutho. Uwes lo muntu bekahlushwa yilast, usekamangela manje uhlushwa utshwala, umangela uhlushwa yizo zonke izinto. Uwe mfundisi umbulele. Lalela, siyawakhipha amadimoni sifaka izwi. Masiqeda ukwenza ama-miracles sigcine ezwini. Asigcini kuma-miracles. uNkulunkulu njalo makenza imiracle uzobona uyakhuluma after. Abantu bagxila kuloko akwenzayo bakhohlwa ukukhuluma. Lithi iBhayibheli kwandlula earthquake, kwandlula umlilo. After seyindlule zonke kuElijah kwalandela a still small voice. Ngoba mase kwenzeka into ezinkulu, lalela uNkulunkulu ufuna ukukhuluma after. Ngoba you cannot build your life based on the miracles, you must build your life based on the word. Asitshela ngama testimony angeke singawaboni. Mina yasi ngoba bazongibona live inkosi yami mama ngiphuma la. Lethi namandla le. You are free wena. Come on, you are what when a son of man sets you free, you ungavumi the legalism ibamba impilo yakho nabantu abafuna ukuthengisa ngoJesu. When free, let us give God a hands of praise.